noma abantu bangavala umnyango wodwa, dali uzovula omunye ongavalekiyo. Abantu bomhlaba babeka imncele, kodwa ongabonayo uyasiwelisa ngoba ungcwele. Thanks, Chavi. Ayo, athi noma ungathula. Hello, everyone. Hello, everything. Asazi siphike vele ukuthi ucula kahle, unezwe lihle, muhle, yonke into leyo sayibona eyezwi nobuhle. Kodwa le eyenzeka kuSenzo Meyiwa yiyo le abantu abazoyikhulumela futhi abazuthula kuze kuvele, ngoba akaze kwenzeka ukuthi khona igebengu ezingabonwa yingane, omunye waphuma wabaleka lezi igebengu kodwa zashiya ifoni futhi kwafonwa ngayo. Hayi, sifuna ukuzwa kahle leyo. Nje i-Eyewitness ayibe ready, nathi sobe senza izinto eziyamakha khatha ngoba siyabona ukuthi kudingeka amakhatha la ngoba phela kuyadlalwa. Lezi igebengu yizo lezi ezazibazongizile, asifuna ukuzwa kahle leyo ukuthi bengakwazi ukuthi beconfirm nje leyo information ukuthi yizo lezi igebengu, ngoba khona la kuthiwa khona ingane yathi angibathandi labo malume ngoba yibo ababulala ubaba. Ngapha omunye wayebaleka nefoni esephaketheni engakwazi ukufona, kodwa uthi igebengu zathatha ifoni zayifuna amafoni. Mase kufika amaphoyisa, ifoni yayisephaketheni wayinikeza amaphoyisa. Lezi igebengu zayeka umuntu obalekayo, zangamdubula. Futhi yena-ke ekubalekeni kakhe waba namanye amehlo abonayo ukuthi lo odutshuliwe ubevikela uKhelly Khumalo. Cha, leyo information leyo besifuna ukuthi nje iqinisekiswe kahle kahle, kungadlalwa ngoma kaSenzo. Siyabona okwamazwi amahle, mawuphiwe vele uphiwe izwe lihle, kodwa ukuthi kuzohlala ngomuntu omdala manje sekwenziwa ngathi nje akasekho right. Umzali ufuna ukwazi iqiniso ukuthi kwenzakalani ngengane yakhe. Thina-ke mase bazi iqiniso sesiyobe sesihlehla-ke kuyoba i-decision ye-family ukuthi yenze njani ngalowo owenze okubi, ngoba kubi phela. Khona manje futhi sekuningi okwenziwe esikubonayo ukuthi akusahambisani neqiniso, ngoba phela kunini ahambe uSenzo namanje kulobo livulwa leli cala kuphinde kuhlehlwe, livulwa leli cala kuhlehlwe. Manje abantu bazothulelani-ke mase kuthi-ke nabo mase bekhumbule ukwenza amaculo, ungabisazi ukuthi ithalente labo babuye belikhohlwe yini, sebelokhu begudla ngala ngokufa kukaSenzo. Ubuye uyibuza ukuthi ifamily enjani lena. Hayi, asithanda ukujaja abantu, kodwa nje ezinye izinto nawe ubuye uyibuza ukuthi hayibo, kwenzeke kanjani kube sengathi yinjabulo le into ebuhlungu kanje. Ngoba phela kulobu kufika nalamaculo nje ngathwala ngaye, abantu bazokhuluma, ngizoshaya ikhwele, ngala kunomndeni okhalayo ongakatholi iqiniso. Noma ngabe kuthiwa-ke abazi lutho-ke njengalaba abathi abazi lutho, kodwa nje ukwenza lezi zinto ungayenza lento komunye umuntu uzwelana naye ngempela ngeqiniso. Ngapha bakuvela ama-TV shows, kwakufanele ukuthi kufe mina. Uqonda ukuthini? Hhayi, asiliphiki ithalente, asikuphiki futhi ubuhle. Lokho nje uyaphiwa khona uma usuke uphiwe vele, kodwa le yeqiniso ukuthi umama kaSenzo azi ukuthi kwenzakalani, cha, siyayifuna, siyayifisa le ukuthi yenzeke. Nje yena agcinazile ngoba ubaba kaSenzo uhambile engasazi ukuthi kuphelelephi. Nale futhi yokuthi ikhesi lobe ivalwa kukhombisa khona ukuthi iqinisa la kenzeki, ngoba ukuba iqiniso lenzeka ngabe nje asikwazi nokuthi size sikhulume kanje. Kukhulunywa nje ngoba kusobala ukuthi ikhona umshikashika okhona, ukuthi yini asazi. Nalona-ke ukuthi ongemuva ovala zonke lezi zinto yini inhloso yakhe, ufihlani asazi. Mase kuba khona laba-ke engizothi indlela abacabanga ngayo mina iyangimangaza. Mawuzocabanga ukuthi lo obesala nguye onga-organize izinto ezingaka oy'bonayo ukuthi phela lezi zifuna imali. Useyithathe phi imali engaka yokwenza yonke lento le biyenziwa nama-meetings Mphumbulo esizwile ngawo? Thina nje sifuna ukwazi kahle kahle.
hhayi futhi ukuthi ngithi thina. Uma kaSenzo ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngengane yakhe ukuze ezophola, emva kwalokho sekuyosala kuye nomndeni wakhe ukuthi bayabaxolela yini, iphelela lapho. Le enye ukuthi-ke omunye uzothi nometha wathi people are saying musuke usisanganela. Musa nje ukusisanganela wena, hamba usisangana kude ungasisanganeli kithi, ngoba nawe ukuba ubaba wakho, ukuba umalume wakho, ukuba ubhuti wakho, ukuba isihlobo sakho, ungabe ubuhlungu. Manje mase uzosisanganela la kwa-social media ngesiyimile-ke leyo nto leyo, ungasisanganeli nje.